Ngizobona ngelinye ilanga. Kunento engiyiphethele awukhephekhephe wena ube usiphiza uvukile. Yabona ke le bafana bamkazi. Saya fana uvilapha ukutype efonini. Ngiyakutshela. Uvilapha ukutype efonini, ngiyakutshela. Yabona ngendlela uvila phela ngisho amanzi, uthi uyabuka amanzi, ubona la azoqeda wonke ugugu. Hayo laba. Noma kancane ngisazobuye ngikufonele, ngisafuna ukukhuluma namajita khona khona manje. Bona le stamp lesamdo kade ngitshela ngaso, sizoshaya kanjani? Hayi, siyathini, siyathini. Siyakhathaza. Sokakhulu kangaka lo. Siyashaya, ngibingelela mina uhleli phansi. Alutho mgazi. Uyaphendula. Isikhathi sama isikhathi esiphila kuso njengamanje mgazi. Bayihlonishwane mgazi. Ungayiboni ngoba nakho umdala bese ngithatha ngale ndlela ongithatha ngayo mgazi. Ngathi ngiyathanda ukusondela kancane usini baba. Lalela mgazi, akuliwe mgazi. Yobe mgazi, yobe mgazi. Ayidishiyele. Yobe. Ayidishiyele mgazi. Ayidishiyele. Mkazi, ngicela imali yami mkazi. Siwazi mina ukukhombela mina ngesibhamu. Mkazi, ngakusebenzela iminyaka eminingi mkazi, ngicollect imali yakho komashonisa mkazi, Manje ngenza siwazi yonke into, ukuphakamela ngisebenzela mina. wena. Wena wahluleka ukunginikeza ngisho isenti mkazi, ngikusebenzela iminyaka emingaka. Uyenza kanjani mkazi leyo nto? Cathelani mkazi. Mkazi, uyenza kanjani leyo nto ukuthi mina nginikeze, ngenze yonke into for wena, kodwa wena uhluleke ukunginikeza imali? Mkazi, ukwenza kanjani leyo nto mkazi? Ngihlonipha. Eh, odubo sebeyashintsha manje. Siwazi ukukhomba mina ngentshiza wena. Eh? Kungani? Eh? Kungani? Eh? Kungani njalo? Eh, Cela imali ungikhiphele imali. Cela ungikhiphele.